Umqeqeshi Orlando Pirates Jose Rivera usale khungathekile ngemuva kokuba ezakhe zibambane ngo-0-0 neStellenbosch FC emdlalweni weBetway Premiership e-Athlone Stadium eKapa ngoLwesithathu kusihlwa. Yize idlale nabadlali beStellenbosch abangu-10 ingxenye enkulu yomdlalo, iPirates ayikwazanga ukusebenzisa i-advantage yayo ukuthi iwine. UBrian Mandela weStellenbosch FC ukhishwe ngomzuzu ka-35 ngenxa yokudlala kabi ngaphandle kwebhokisi, kodwa iPirates ithwele kanzima ukwakha amathuba acacile futhi yathola amashoti amathathu kuphela epalini kwangu-10 ewazamile. uRivera ubona ukuthi iqembu lakhe belingcono uma liqhathaniswa nabadlali abangu-11 nokuthi ukuzivikela kweStellenbosch kwenze kwabanzima ukwakha amathuba okushaya amagoli. Uvumile ukuthi iPirates ibuwuphethe umdlalo kodwa yahluleka ukuguqula ukubusa kwayo kube ngamagoli. I-draw bekuyokuqala yePirates kule season, kanti manje isilandela iMamelodi Sundowns eqhwakele ngamaphuzu angu-18 esicongweni yize inemidlalo emine esandleni. uRivera uyazi ukuthi ukulahla amaphuzu emidlalweni efana nale akulungile. Ulithathele iphuzu kodwa udumele ngomphumela.